Siyanibingelela nonke balaleli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sithi makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwilenkosi uJesu Kristu lelo olalela njengamanje. Izwilenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje ukufinyelela eqinisweni engeke laguqulwa umuntu ngokuqonda kwakhe izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma mobile devices enu enwaphathayo, ama-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphones kuma app stores ukuze wonke umuntu ezofunda kanye kanye ebe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundisa. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda umntwana kaNkulunkulu ukuthi iyona iphi indlela ekumele uphile ngayo nekumele uziphathe ngayo yobungcwele nokulunga kukaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Nalabo abanobufakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisela ukuphendula ziphile ngobungcwele ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number ethi 066 566 9245 066 566 9245. Bazalwane nani balaleli, izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise kube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho uyakufakazela yini uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ngemibhalo engcwele njengakho konke esifundiswa khona kufakazelwa imibhalo engcwele emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa usubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi ezimfundiso ezingcwele ezisiholela kwinhlanzeko enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa futhi nokusharisha i-link nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlukunisise imfundiso asuke efundiswa nasuke eholwa ngayo kube ngabe uJesu Kristu uyayifakazela yini izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini nokuthi izwi lakho libe yimbewu yona ingene ngaphakathi emphefumulweni wethu isiholele ebungcweleni nasekuphendukeni. Ake sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu, usiphe amandla nokuthethelela bonke abasonayo. Singangeniswa ekulingweni, kodwa usindise kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho, namandla nenkazimulo kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Balaleli yamkelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngezwi enaba kabanzi umoya ongcwele esihola ukufinyelela eqinisweni lokuGresu elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanamukela kuzo zonke izindawo enikuzo. Sheshisani nithatha amaBhayibheli ukuze sonke sizohlola imibhalo kanye kanye sihambe ngobungcwele unguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, yena osinikile ukuphila nomusa neqiniso ukuba sikwazi ukufinyelela kulesikhathi esikusona njengamanje. Kungekhona ukuhlakanipha kwethu kepha kungamandla nothando lakhe kulabo abathola umusa bawamukela ukuba akekho ozenzela ngokwakhe kepha konke sikunikiwe ngokwesikhathi esibekiweyo. Ngakho siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe eliphilileyo nangobuhle bakhe empilweni zethu
Siyambonga uJehova sebawuthi abaprofethi bakhe abangcwele abaliphatha izwi bathembeka kukho konke bagcwalisa izwi likaNkulunkulu base beshiya nembhalo njengobufakazi okuyikho kuyintando kaNkulunkulu ekumele sikwenze sikwazi. Siyambonga uNkulunkulu indodana yakhe yona yodwa uJesu Kristu ayithumele emhlabeni weza ngayo emhlabeni ukuba azogcwalisa ukulunga kwakhe. Manje sithi uNkulunkulu makadunyiswe phakanyiswe njalo igama lakhe likhulu ubuhle bakhe buyababazeka futhi abunakulinganiswa nalutho. Siyambonga uJesu Kristu inkosi yethu yokuphila abapostoli bakhe abangcwele abaphathisa izwi nobufakazi wase banika washiya nomoya ingcwele ukuze bonke abamukelayo izwi nabakholwayo kwindodana bathola ukuphila okuphakade bathole nesiphiwo sika Baba umoya ingcwele. uJesu Kristu inkosi ngakho konke ayikho siyambonga nasenzele kona asinakubonga ngokwanele kepha lokhu esikwenzayo kumdumisa sikhulume ngaye sicule ngaye sikhuleke kuye ukuthi siyenze intando yakhe asiyalele ukuthi siyenze lokho kuyimpepho noma iphunga elinuka kamnandi kuyena ngokuba ufuna ukuba sigcwalise ukulunga kwakhe enyameni. Ngakho-ke ngalesikhathi sibonga sizithoba ngaphansi kwesandla sikamoya ingcwele sithi igama lakhe likhulu siyambonga ngakho konke uJesu Kristu inkosi. Ongiphi incwadi yaMathewu sahluko 19 from verse 1. Kwathi uJesu eseqedile lawo mazwi wamuka eGalile weza emikhawulweni yaseJudiya phesheya kweJordani. Isixuku esikhulu izixuku ezikhulu zamlandela waziphulukisa khona. Kwasekusondela kuye abaFarisi bamlinga bathi, kuvunyelwe yini ukuba indoda ilahle umkayo noma ngaliphi icala na? Ubambe lapho uhambe encwadi lapha Deuteronomy chapter 24. Sifuna ukudila nendaba zomadivosa nokulahlwa kwabantu emshadweni. Ukuthi ngabe uNkulunkulu uyakuvumela yini ukuthi lokho sikwenze. Incwadi uDeuteronomy isahluko 24 verse 1. Yes sir. Lapho umuntu ethatha umfazi aganwe nguye. Lapho indoda ithatha umfazi lona kwakuwumthetho noma umyalelo onikwe uMoses uMose ehlane. Ngesikhathi abantwana bakaIsrayeli bezokwelela kuphi bewela iJordani bezohamba baye eKhanani. Uthi mase nifika kulolozwe uma ukuthi kuyenzeka indoda ithatha unkosikazi iganwe nguye. Engasathandeki emehlweni akhe. Kodwa lokhu efumanisile kuye okuthile okwenyanyekayo uyakumlobela incwadi yesehlukaniso. So uma kwenzeka uMose ebeka lo mthetho uthi kuyothi manifika ezweni indoda mayiganwa esithola unkosikazi ukuthi ayijabulile ngaye noma khona isici ngaye noma okunyanyekayo. Bese ke imbhalela incwadi yesahlukaniso bathi incwadi ye divorce. Leyo ncwadi leyo kwakumele bayibhale. Manje sifuna ukuthola ukuthi leyo ncwadi ye divorce isa apply namhlanje njengoba sesivumelwano esisha ngoJesu Kristu.
So isivumelwane esisha ngoJesu Kristu. uJesu uthi angizanga ukuzobhubhisa noma ukuzoqeda ngomthetho nabaprofeti, kepha ngize ukuzogcwalisa konke. So uma kugcwaliswa kusho ukuthi lokho kwakwenziwa. Nalomyalelo lo sifuna ukubheka ukuthi ke ngabe uqhamuka uNkulunkulu noma uMoses wawunika abantu ngenxa yenkani nobukhulu bezinhliziyo zabo. So sidila nencwadi esahlukaniswa nemishado, abantu asebeshade badivorce abashiya abantu abanobudlelwane nabo noma bashadile nabo. Ukuqala nje uNkulunkulu mekhuluma kuDavid kuAdam kwincwadi yaGenesis sahluko 3 sahluko 2 from verse sahluko 2 from verse 21. uJehova uNkulunkulu wamehlisela umuntu ubuthongo obunzima walala. Wayesethatha olunye lwezimbambo zakhe wabhala indawo ngenyama. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abeluthathile kumuntu, wamyisa kumuntu. Wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami, uyakubizwa ngokuthi indodakazi, ngokuba uthathwe endodeni. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina, inamathele kumkayo. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina, inamathele kumkayo, bayakuba nyamanye. sebeyinto eyodwa. Kepha-ke kenzeka ehlane uMoses athi uma indoda ithola unkosikazi enesici, ithathe incwadi yokwahlukanisa noma esahlukanisa i-divorce certificate, bese imnike lo nkosikazi ukuthi ahambe. But manje sike sizwa-ke sebembuza-ke manje abaFarisi bazomlinga uJesu, bafuna ukuzwa ukuthi uzothini. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 19 verse 2, isixuku ngithemile kwafika abaFarisi, musuphinde emuva. Verse 3, kwase kusondela kuye abaFarisi bamlinga bathi, kuvunyelwe yini ukuba indoda ilahle umkayo noma ngaliphi icala na? So sidila nabantu abantu basindisiwe. Wonke umuntu osindisiwe noma uthi yena uphila impilo obungcwele, uma uthi wena usindisiwe uthi uhamba ngoJesu, lokhu kuya apply kwena and kufanele ukwenze. Uma ungakwenzi wena uyahamba esihogweni, ukuba umshado ubusisiwe futhi uhloniphekile, nombhede ongenasihla ongangcolisiwe. Kepha izifebe neziphingi uNkulunkulu uthi uyakuzahlulela. Izifebe neziphingi uNkulunkulu uthi uza kuzahlulela. So kungabe kuvumelekile yini manje namhlanje ukuba umuntu anike omunye incwadi esahlukaniswa aphume emshadweni ahambe ogana kwenye indawo? Sifuna ukuzwa ngoba bathi wathi uMoses. Amen. Amen. Kwase kusondela kuye abaFarisi bamlinga bathi, kuvunyelwe yini ukuba indoda ilahle umkayo noma ngaliphi icala na? Waphendula wathi kubo, anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni wabenza owesilisa nowesifazane, wathi ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe, laba ababili bayakuba nyamanye, sebeyinto eyodwa na? So manje uma uthatha umuntu wesifazane umlala ngaphandle komshado, wenza isenzo sokuthi wena uyahlambalaza umzimba wakho, wenza isenzo esingakulungele ngoba wawufinyeleli kuleso sigaba ukuthi lo muntu usungalala naye. Ukulala ngaphandle komshado kubizwa ngokuthiwa ubufebe, noma ngabe wesilisa noma ngabe wesifazane. Uma ulala ngaphandle komshado noma ngaphambi komshado, ngaphambi ukuthi ungene emshadweni, uyisifebe. So kubhaliwe uNkulunkulu ukuthi indoda iyakushiya uyise nonina, inamathele kumkayo. Labo ababili
abasebabili bese behlangene sebe into eyodwa bese ithini emva kwalokho ngakho abasebabili kodwa abanyamanye ngakho umuntu makangawahlukanisi ngakho makungabi khona ozokwahlukanisa lokhu uNkulunkulu asekugcobile ukuthi laba ababili uma sebehlangene sebe into eyodwa akekho umuntu ongahlukanisa okuhlanganiswa uNkulunkulu not yet right akekho umuntu ongahlukanisa akekho namandla in fact ukuthi ahlukanise lokho okuhlanganiswa uNkulunkulu ngokuba ke lokho kugcotshwe ezulwini. So uma wena uthi ke ulahla umfazi wakho noma ushiya indoda yakho uyokugana kwenye indawo umosha isikhathi sakho ukuba iBhayibheli lizokusekela uma umuntu wesifazane sizokubhekela ukuthi lithini kwincwadi yamaRoma sahluko 7 from verse 2 siqale sibheka wesifazane ukuthi unalo ilungelo lokuthi aphume emshadweni ahamba ayoshada kwenye indawo. Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 verse lesibili. Sikhuluma nani nina abantu abathi bayakholwa. Uthi uyakholwa kithi? Ukholwa yini? Ukholwa igama lebandla noma ukholwa iBhayibheli? Noma ukholwa ke umfundisi wakho? Uma umfundisi wakhe engakutsheli lezinto, kepha wena uya esontweni uthi uyokhonza, kepha futhi wahlukene nomkhwenyana wakho wahamba oganya kwenye indoda noma komunye umuzi. Sifuna ukuzwa ukuthi ngabe kuvumelekile lokho ngeBhayibheli. Uma kukuthi uthi usindisiwe, wena uphila leyo mpilo. Wena uyisiphingikazi uma wesifazane uma uyindoda uyisiphingi lo mshado wakho awuvunyelwe ezulwini awugcotshiwe awukwazi ukuthi ungafika ushade bese kuthiwa unyamanye nalowo muntu uphinde umshiye ushiya kanjani inyama yakho uyishiya kanjani inyama yakho yenzeka lishiya inyama yakho ngakho uJesu ethi lokho kuhlanganisa uNkulunkulu akekho ongakwahlukanisa angikhathana ungaphathi incwadi ye-divorce noma unganginika incwadi esahlukanisa ube nommeli onzima akekho ummeli odlula uJesu ukubhala ezulwini so ngalesikhathi uzinikela kumuntu uvuma ukuthi lo muntu uzophila naye kuze kube phakade seninyamanye akekho ongakuhlukanisa nalowo muntu. Incwadi kwabaseRoma isahluko 7 verse lesibili ngokuba wesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho. Yabona ukholo lwakho liyahlolwa ukuthi ngabe uyamthanda ngempela uNkulunkulu ngokweqiniso. Ukuba lembali yakwambula ukuthi ngabe wena uyakholwa ngokweqiniso. So lo mshado wakho wesibili ngoba lo munye usaphila umshado wakho awufanele ube kuona, kufanele kuphume kuona. Uyathanda awuthandi. Uma ufuna ukuphuma uyisiphingi noma uyisiphingekazi, uNkulunkulu uzokufaka emlilweni. Wena mawuhlele emkipitweni ungashadile uthi uyakholwa ukuthi usindisiwe. Phuma kulo mkipito. Lo mbhedo obufebe. Usho kanjani uyamthanda uJesu Kristu uyiqiniso kepha wena uphila impilo yobufebe. Usho kanjani ukuthi uyakholelwa enkosini uJesu Kristu kepha usuku umshado wesithathu. Lukuphi ukholo lwakho kanti nikholwa yini? Yini ekuyiyona elithi niyayikholwa? Bonke abantu bakholwa abakholwa imibhalo. Abafundisi abangena ezikoleni ukufundisa bathi kunina ke imibhalo lena yayibhalelwa abantu bangaleso sikhathi bahlangene emakhanda. Abanye bakhuluma abakuthandayo bathi ngalishada noma ngangaka uNkulunkulu unika omunye umfazi ngoba noma uyakalunganga uyasangana lekhanda akaphilile. Isubula samfundisi leso. Akanakuqonda. Lithi iBhayibheli ke emthethweni ke nasebufakazini uma bekhuluma bengakhulumi njengalelizwi leli akukho ukuqonda lemakhanda akukho kusaba bahlele bomnyameni. Umuntu oqhutshwa inkanuko unomfazi wesibili. Umuntu owalahlekelwe ukuthembeka uyalahla umfazi wakhe asukele izifebe asukele mahosha. Akekho umuntu ozothi kumshado wesithathu yonke lemshado eminingi uthi ingayo ngoba bafile bayaphila bonke. uJesu uzafakaze kulo wesifazane lapha kwincwadi yaJohane sahluko 4 from verse 16. Lokhu uJesu wakufakaza ngeke futhi uze uthi wena ke uJesu azangasho njengoba ngisho wena wesifebe uma ke ulala ungashadile wena wesephengekazi lo mbhedo lena kuwona ungcolile
Ukuba yini ulale nendoda engesiyona yakho. Akuyona yakho lo ndoda enkhathana noma kuthiwa yakhipha izinkomo. Leyo qala yakhipha izinkomo nashada nayo ngokusomthethweni iyona uNkulunkulu ayaziyo. Lesibili isiphingikazi nesiphingikazi leso. Lo mbhede wena ungcolile. Uma ukuthi ngempela wena usindisiwe uzoshiya lo mbhede ubuyele kundoda yakho yohlangana nayo. Uma ukuthi akwazi uzophila impilo yakho wedwa akufanele ugane. Umthetho usho njalo kusho umthetho wabangcwele kusho umthetho kaNkulunkulu. Ngeke kuzojikwa umuntu manje umfundisi wakho noma umbishop wakho osenomfazi wesithathu. Isikhohlakala leso. Umbishop kufanele abe nesithembu, kufanele abe nomfazi oyedwa. Ningi incwadi kaJohane 4:16. Wathi kuye hamba ubize indoda yakho uze lapha. Incwadi ngokaJohane isahluko 4:16. Wathi kuye hamba ubize indoda yakho uze lapha. Owesifazane waphendula wathi anginandoda. UJesu wathi kuye usho kahle ukuthi anginandoda ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu. Le onayo kalokhu akusiyo indoda yakho. Lokhu ukusho yeqiniso. So wena ke manje uzothi wena manje umshado wesibili noma wesithathu omunye wesi4. Le ndoda leonayo akuyona yakho. Ngiyakutshela iBhayibheli. So phuma ke kulomshado uzenzela umusa. Ukuba ke lithi iBhayibheli kwincwadi yaMaroma sahluko 7:2. Ngokuba owesifazane oganileyo uboshelwe ngomthetho uboshelwe ngomthetho endodeni yakho isekhona. Uma isekhona isaphefumula. Amen. Uboshelwe. So mohamba uyofuna abanye amadoda uhambe uyokwehlisa iphenti lakho nediluzi lakho kwabanye amadoda kuyisiphingikazi. Wesifazane funeka ongcwele. Ngikhuluma ngabantu basezweni wabamazi uJesu abalazi iqiniso. Ingakho ke benifaka nanomoya wokuphinga nokufeba. Ngephe emngcweleni bonke abantu bayakholwa futhi bahambe ngeBhayibheli. Bongalifuni iBhayibheli awukholwa awukwazi uJesu. Wena uyindodana noma uyindodakazi kaSathane. Lezi nkanuko zikaSathane uyihlo uzakuzigcwalisa. Ukuba vele uyise umqambe imanga ungumbulali kwaseqaleni. Uma ekhuluma amanga ukhuluma into yakhe akame eqinisweni ngoba kanalo. Wayikhuluma kanjani into ongenayo? Amen. Umuntu othi usindisiwe uthatha imibhalo njengoba isho. Enze lokhu njengokuba imibhalo ithi kuwumthetho. Ukuthi owesifazane uma eganile uboshelwe ngokomthetho endodeni yakhe isaphila kusho umthetho. Amen. Angendaba ukuthi ufuwe lo mfundisi wakho uthini. Sikhuluma ngomthetho kaNkulunkulu. Hayi ngomthetho womhlaba, sikhuluma ngomthetho wendalo. Umthetho wendalo usomdala wezinsuku zonke uyena okhulumile. Hallelujah. Awunakuphika ukuthi wena mhlawumbe uzokwakha yakhe indlela eceleni. Iyona le kuphela. So uma ukuthi wena ufuna kwaphela upha ungene ezulwini, ufuna ungene ezulwini ngithi. Awungikhiphe lapha kwincwadi yaMasambulo 22 from verse 14. Izokutshela ukuthi abanjani abazongena ezulwini. Bazongena kanjani? Ufuna ungena ngamasango. UJesu uthi ungumlindi sango. Kwincwadi kaJohane. Incwadi yesambulo isahluko 22:14. Babusisiwe abahlanza izingubo zabo. Hlanza ingubo yakho, hlanza umphethe wakho. Phuma ephingeni. Phuma ngomshado akuwona wakho. Ukuba bathole ilungelo labo emthini wokuphila. Uthola ilungelo lakho emthini wokuphila kumoya oyingcwele. Uthola ilungelo lakho emthini wokuphila ngokuhamba njengoba izwi likaNkulunkulu likhulunyiwe. Bangene emzini ngamasango. Uzongena emzini ngesango. Ngaphandle kukhona izinja. Ngaphandle kukhona abafundisi bamanga. Nabathakathi. Nabantu ababulala abantu abathakathayo. Nezifebe. Izifebe. Nababulali. Nabantu ababulalayo. Nabakhonza izithombe. Nalabo abakhonza amadimoni amadlozi nezithombe. Nabo bonke abathanda nabenza amanga. Nabo bonke abathanda nabawenzayo amanga. Ngaphandle khona bona. So akungena ilutho engcolile. Balo kanjalo iBhayibheli. Akungena ilutho engcolile. So uma umuntu wesifazane eganile akakwazi ukuthi yena ngahamba ufuna idivorce ethi usindisiwe. Uthi unoJesu. Akho divorce noma kuthiwa divorce umkhwela wakho awunakuthatha divorce.
akudivozwa emngcweleni. Kepha nxa indoda isifile, Uma ke indoda yakho isifile, ukhululiwe emthethweni wendoda. usuphumile kulo mthetho ukuba nyamanye ngoba isekho indoda yakho. So Hallelujah. uma wefazane ephume ehambe yogana indoda yakhe isakhona kuyathiwa yini? Ngalokho lapho indoda isekhona uyakuthiwa isiphingi uma eba ngowenye indoda. So uyisiphingikazi ngokuba wena manje ushiya indoda yakho uhamba ugana nenye indoda. So manje lo mshado lowo ukwenza ube isiphingi, uyaphinga nendoda engeyona yakho. Kufanele uphume ubuyele ngale lo uphuma khona. Ngale kwalokho uzoqondisa futhi iBhayibheli banika incwadi yaseKorinte 7 from verse 10. Kepha abaganeneyo Labo ngiyabayala. abaganeneyo ngiyabayala. Kungemina kodwa inkosi. Sekhuluma manje ubali uNkulunkulu. Angifuni ukuthi manje umpostoli Paulo wathi lana ke akuyona inkosi mina, sikhuluma ngalokho kusho uNkulunkulu. Yes Lord. Yes Lord. Ukuba naye lokho ayusho unelungelo lokusho kepha wengaphambuki umthetho kaNkulunkulu. Amen. So lokhu kuqhamuka kuphuma kuyena uNkulunkulu umnini manje onke. Yes, Lord. Uphuma kuyena uJesu Kristu. Yes Lord. Ukuthi umfazi kangahlukani nendoda. Umfazi makangahlukani nendoda, wena lesindoda usuhlukene nayo njengoba usugane kwesi4. Yini exosha kuyoqala? Yini exosha kulesibili? Yini exosha kwesithathu? Ukuthi yonke lento yenzayo uhamba imfathuzo. Akuwona amadoda akho wonke lawo yesibili, yesithathu, yesine. Leyo qala iyona. Amen. You understand? Yes Lord. Ithini phakho? Kepha uma eke wahlukana nayo, Uma wahlukana nendoda yakho, kahlale engaganile. pho manje wona umshado wesingaki lokubona. Osingaki nomshado, lo mbheje le ndoda olelinayo lapha yakuyona yakho. Amen. Amen. Ukuba wena ushiye indoda yakhe kuphela wahamba ogana wesiphingikazi. Amen. Ukuba yini ufanele ukuthi uma ushiya indoda yakho uhlale ungaganile. Yes Lord. Hlale ungaganile. Amen. Ingakho kwanje izingane ezobasted. Lord Jesus. Ukuba nihambe nizala ngafuna ukuhlala emshadweni. Ngakho beze benqambe bathi noma hlulumendo noma abuye emendweni. Ngoba mase ubuyile emendweni awubuyi kuphela ukuthi uhambe uyogana, ubuye nokuphinde futhi uhambe uyokuphinga ufelisa abanye abantu. Bese kwandiswa imlanjwana izingane ezingenawo umlando. Eyasiswa la ekhaya. Eyasiswa la ekhaya kwaziwa lokho kuphela. Ubaba wakhe asimazi. Bayivele siphile impilo yokufebe, sazalelwa khona efebeni nathi. Yapha ngomusa kaNkulunkulu siyalazi iqiniso manje. Asinako ukuliphika futhi asinako ukubalekela. Akekho nje ongathi ungcono nomuntu. Sikutshela lento ngoba vele lento oyenza ayinamsebenzi. So phuma kuyona mosha isikhathi sakho. Mozibiza ngomKristu. Mokuthi ke wena owasezweni uzoqhubeka njengabantu basezweni. Wenze ukukhohlakala kwakho. Kepha umuntu ofuna insindiso nofuna ukuphila obungcwele njengokuba imibhalo isho uzohamba ngomthetho. Kepha uma eke wahlukana nayo, kahlale engaganile. Uma wahlukana naye, hlala ungaganile kumbe abuyisane nendoda yakhe. Noma ke ufuna ukubuyela kwezobudlelwane, buyela endodeni yakho. Awunako nokuxhuma uhambe uzifake ugxambuke emshadweni engekho emthethweni. Nendoda ingamlahli umkayo. Ungahlukana kanjani inyama yakho? Wena ndoda wenza kanjani ulahle umkakho? Babuza bathi babuye ngale incwadi yaMathewu sibheke ukuthi bathini wathini kuJesu bebekhuluma ngoMoses. Incwadi ngokukaMathewu sahluko 19 verse 6. Ngakho abasebabili kodwa banyamanye. Manje bese beshadile, uma ngishada manje senginyamanye. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngishadanga ekufebeni ngisaphila enyameni. Ukuba ngabe ngiboshiwe ngeke ngisakwazi ukuphinde kube nonkosikazi. Ukuba ngizoba naye angazi. So ke kuyisifiso vele kwa nonkosikazi, kepha egcineni akunakusukela amakhosikazi ngoba abantu besifazane ngenxa ukuthi ngifuna ukushada. Egcineni ngizifaka emgibeni. Ngiphinde futhi bese ngiyashiwa futhi. Umuntu angesena ndaba ahamba yongena ekuphingeni. Ngisale mina ngiyajwa ngincela isithupha la.
ngakho ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu umuntu makangakahlukanisi. So akekho umuntu ongahlukanisa abantu emhlabeni akhathali ukuthi ngabe nisikwashiwo uMoses uzokutshela uJesu kuthini. Bathi kuye pho Mose wayalelani ukuthi makanikwe incwadi yesahlukaniso alahlwe na. Wathi kubo ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu. Wait, uNkulunkulu akaze ashuke akwenziwe lokho ngenxa yobulukhuni benhliziyo zenu umona nomhawu. uMose wanivumela ukwahlukana nabo omkenu. Inkinga emakhaya emshadweni ningena ngoba nifuna imali, ningena ngoba naku nifuna ukuthiwa nishadile. Aningenele emshadweni ngoba naku nifuna ukwakha amakhaya. Bese ungaphakathi emshadweni inhliziyo yakho isiphumela ngaphandle. So uhamba uhalela zonke izinto ezingakufuni. Uhlule umuzi wakho ubone ukuthi uma ngase ulandele le ndoda noma lo muntu wesifazane impilo yakhe ingangcono. Akho lutho emhlabeni elingenza umshado wakho ube ngcono ngaphandle kombhalo othi ke bafazi thobelana amadoda enu. Nani madoda thandana umkenu ningamlahli umuntu oganile naye. So uma wenza leso senzo alukho uthando kwena. Uthando lweqiniso. Uthando lweqiniso luyabekezela. Aluzikhukhumezi, aluzifunela okwalo. Aliqhutshwa inkanuko. Uthando lweqiniso. So angeke uze ukwazi ukuthi uzilandulele ekufebeni kwakho noma ekuphingeni kwakho. Asikho isizathu esingakwenza ukuthi ulahle unkosikazi wakho. Ngakho kuPetro bebuza uJesu ukuthi uma umfowethu engona ngimxolele kangaki. Uyaxolelwa futhi manje sifuna sifunde ukuthethelele. Uma umuntu ehamba ewona mthethelele. Uma ebuye ezoxolisa mthethelele. Lama ukuthi ke kufanele divorce ingakho kugcwele ukuphinga okungaka. Nezingane uhamba uthatha ingane zasemshadweni wangapha uzisa ngapha zifunakali. Uyaphuma lapho sona ezinye izingane usiyongena kumshado nalapha zifunakali. Sekuyingcubo evani chaos. Inzondo kubanga abafa. Kubanga ukuthi ubani othanda kakhulu yini ngoba la kunihambe niyagcuma. Umshado yifinde liboshiwe uNkulunkulu engeke eqaqe umuntu. Soze. Uma uthi ke ungena emshadweni owazi kahle ukuthi uzongena ejele. Uzongena ejele nonkosikazi wakho owangona phakathi nohlukanisa ukufa. Hallelujah. Boshelwe. Hallelujah. So akukho kuzilandulela ukuthi hayi wangiphingela ngamthola nenye indoda kwakumele uhlale la ungaganile. Hallelujah. Wathi kubo ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu. Into eyenza ukuthi kuze uMoses anike incwadi emthivozo kwakuwukuthi abantu balikhulu izinhliziyo zabo. Kepha kwaseqaleni uNkulunkulu akaze ayigcobe lonto leyo. Kepha kusukela kwasekuqaleni kwakungenjalo. Kusukela eqaleni kwakungenjalo. Nami namanje ngithi kini. Nami usho uJesu ke lalela ke manje. Sesikhuluma manje. Wemzalwane. Wence kukazi. Lithi iBhayibheli kusukela manje. Namanje ngithi kini yiloyo naloyo olahla umkakhe. Yilowo nalowo olahla umkakhe. Kungengokufeba. You understand? Asike silungiseke la. Oshadile isiphingi. Ongashadile isifebe. So uma wena ulahla umkakho kungekhona ukuthi niyafeba. Waphela ungamshiya ngakho ngithi mawukhiphithile phuma kulomkhiphitho. Kuba lento yenzayo ubufebe phuma lapho. Lapha emshadweni akho ndaba zamalahla ingakho uJesu egcizelela ukuthi lokho okuhlanganiswa uNkulunkulu angeke kwahlukaniswe nawo uyedwa umuntu. Lokho kucacile njengosuku emini. Akaza abantu bethetha lo confuse abathi ke uma ukutholakala ephinga. Uthi ke okuhlanganiswa uNkulunkulu akekho ngokuhlukanisa. So manje ngizohlukana kanjani? Futhi uJesu ukhuluma amazwi aphambene nalento eshoyo. Ukhuluma into engekho. Abafundisi abaningi abadija lento ngoba yini? Bafuna ukugcwalisa izinkanuko zabo. Omunye wangifonela engibuza ngayo le ncwadi lendaba zomshado. Uthi kumshado wesithathu uyongena kwesithathu. Iyahluleka yonke le. Nawe usahluleki.
ngokuba yini awuhambi ngokomthetho angikhathani makuthiwa usindisiwe iBhayibheli leqondisa melithi no lithi no awunako uzilandulela ayikho into engathi ke mhlambi kunika isizathu sokuthi wena uthi uNkulunkulu uzo understand ushadile usaphila behamba hlala wena ingakho lithi iBhayibheli methuke uthi afuna ukubuyela wazothanda makabuyele endodeni yakhe so awusina kuzilandulela akukho siboshiwe ngokomthetho umthetho kaNkulunkulu awukhethi bala namuntu futhi awukhethi buso bamuntu yiloyo naloyo olahla umkakhe kungengokufeba uma ke nifeba uma nihlende wonke nizenzalisana ingane ningashadile niyafeba phumani kuloko budlelwane bekuthi akakushadi bekuthi ke bafuna ukwazi ukuthi uma ukuthi ke sasihleli singashadile salala sazana sesishadile manje manje senze njani phenduka vuma izono zakho cela futhi intathane leNkulunkulu ukuthi uqale ngesenzo esibi ngoba uthi uma sivuma izono zethu siyakuthethelelwa indlela yokuthi wena usindiswe uvuma amacala akho bese ke wena uyathethelelwa bawubuza abanye phela senganathi uNkulunkulu athethelele as soon as uvuma amacala akho ngonembeza wakho wonke uyathethelelwa akuthi uzoze kufike mhlawumbe iphupho ebusuku athi ngizokuthethelela mawuvuma izono zakho uhlukana nazo uyathethelelwa iyona ke into leyo ekhombisa ngo uma umuntu ezisola uyabiyeka ukwenza lento azisola ngayo so uma ukuthi hleni emkipithweni mzalisene ngempela wena ufuna uNkulunkulu ufuna uJesu mshiye lo muntu wesilisa noma shiye lo ntombazana asingene ezulwini ukuthi umthanda ngana lo muntu emhlabeni umthanda ufana engasisebenzi leyo mthande emshadweni ngoba umshado uhloniphekile nombhedo ongcolisiwe umphethe wakho ngolile phuma lapho ngena unkosikazi wakho lo unkosikazi wakho ukulindile nezingane phuma kulo mbhedo ntona indoda yakho leyo indoda yakho oqala iyona abohlele kuyona emthethweni omunye wafuna ukwazi bekuthi indoda yamsishonile ngaganenge ugane kahle ngoba lo uyasabana kepha mawusuka kuleyo sura manje yakwengu uyaphinga amen phela indoda ethatha unkosikazi akuyena unkosikazi uthatha indoda amen ngeke ngilotsholo umuntu osozane mina imini ofuna kahamba olobola funeka ngiyocela unkosikazi imini ofuna kathatha unkosikazi lethi ngizothatha unkosikazi ngoba yini futhi mina ngoba unkosikazi lapha futhi imvelo kaNkulunkulu seyiphambene alisakhi iqiniso wavela khona amadoda aganywe ahamba ayogana akhokhelwa abafazi ukuthi azogana indoda emele isebenze nomfazi wayo indoda iyinhloko manje ubani uyinhloko bese ngilotsholiwe mina ngiyindoda ithini leyo nto ngizwa kanjani confusion namanje ngithi kini yiloyo naloyo olahla umkakhe ungengokufebe aganwe ngomunye so uma ulahla unkosikazi wakho ngaphandle uma kuukuthi beniphile kufebeni uma ulahla unkosikazi wakho bese ugana nomunye uyaphinga wena uyaphinga nokugana ngolahliweyo nawe wona uthathe unkosikazi olahliweyo ophuma ku divorce uyaphinga nawe usephingi so umshado weziphingi angikhathani uma kuthiwa nithandana kangakanani nathenga umuzi kuphi nakuphi nenzalana nafaka amarenga kanjani nina nje niphila impilo yokuphinga umshado weziphingi hayi lo ngamxosha umusa kubo ngathatha lo usiphingi hayi ngase ngikhathele nje wengikhaya njalo ngaze ngaphuma ngathola nje lo avelungile uyisiphingi kazi lithi iBhayibheli hamba ungahlali ungangena emshadweni uhlale kini bese ufuna ukubuyela wazothanda ithi incwadi ke hamba ukubuyisana nomkhonyela wakho ukuba uboshane ngokomthetho kaNkulunkulu ngekamerweni lithi iBhayibheli lapha kwincwadi yeGenesis sahluko 3 verse 17 wayesethi kuAdam njengokuba ulalele izwi lomkakho no ngiku 16 wathi kowesifazane
ngizakubangela ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho. Uyakubeletha abantwana ngobuhlungu. Ukunqanela kwakho kuyakuba sendodeni yakho. Ukunqanela kwakho nenkanuko le enibulalayo Kuyakuba sendodeni yakho. kufanele ukukhanukele indoda yakho kuphela, ungakhanukeli amanye amadoda abanye abantu. Yona iyakukubusa. Iyakukubusa. So manje ke akushiwo ukuthi ke uSara wangena kaAbraham. Akushiwo ukuthi uEva wamazi uAdam. Ubani owazomunye? Ubani ongena komunye kanti? So bese ngilale kubheka phezulu sozongena kumina wena. Kanti ubani onento ongena? Ubani onomnyango ukuthi ngingene? Ubani? uAdam wamazi umkakhe uEva. Wamazi umkakhe. Uyena omaziyo. Uyena oza umkakhe azongena kuyena. Wakhulelwa. Wazala uKayini. Yizo lento le wazongena kumkakhe. Akuyena uEva wahamba ongena kuAdam. No. Hallelujah. Ngokuba isikhohlakalo esenzeka noma inkohlakalo eyenzeka amadodakazi kaLot adakiswa uyise balala naye. Kepha bona babengangeni uyena babezomngenisa. Noma bethiwa babekwenza lokho engaboni. Kepha umuntu wesilisa onento lethuluzi lokungena. Umuntu wesifazana kanjani ithuluzi lokungena? So indoda fanele ibuse phezulu kwakho. Isikhukhukazi siyathothobala sidoni siguqe phansi. Igibele ikhuthe ngaphezulu. Hallelujah. Kamerweni ngithola umuntu wesifazane nasekhaya usekugibele ekhanda. Lisho iBhayibheli kwincwadi yaseKorinte sahluko 11 from verse 3. Kepha ke ngithanda ukuba nazi ukuthi inhloko yawo wonke amadoda inguKristu. Nenhloko yowesifazane iyindoda. Nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. So ke manje ke indoda iyinhloko yowesifazane. Akekho umuntu wesifazane ongaba inhloko ekhaya. Noma ngabe uthi usebenza umsebenzi uhola imali engakanani. Ekhaya ungaphansi komthetho kaNkulunkulu. Ungaphansi kwendoda yakho. You understand? Dona incwadi yaNoma eSekorinto sahluko 11 sokola ku verse 11. Nokho enkosini owesifazane kalutho. Oqale lapha kwincwadi yakhe Corinthians sahluko 7 verse 3 and 4. Bese ubukuze la. Indoda ayinganiki umfazi okungafaneleyo. Unganiki umfazi wakho ongafaneleyo. Indoda ayinike umfazi okumfaneleyo. Ngithanda into enzayo. Nomfazi enze njalo endodeni. Nomfazi makenze njalo endodeni. So enzani izinto ngokufaneleyo emshadweni. Indoda ayinike umfazi okumfaneleyo. Nomfazi enze njalo endodeni. Yes sir. Umfazi kanamandla phezulu kwakhe. So akekho umuntu wesifazane onamandla kowakhe umzimba. So le ndaba yokhukhumbe nibathengayo lo carrot nalama vibrator niwathengayo uyakhohlakala uzongena esihogweni ngokuba wena lento yenzayo uyazijabulisa uzithokozisa ngendlela engafanele. Akekho umuntu angikhulumi ngabantu abayizifebe mina abaphila ngaphandle komshado abalala ngaphandle komshado ngikhuluma abantu abashadile. Umfazi kanamandla phezulu kwakhe umzimba. Awulakuthenga ama vibrator ubuka ama video uzithokozise ngokuzenza imikhuba ngesitho sakho sangasese lokuzibamba bamba. Khohlakala lo umoya lo omubi sathana ufake kuwena. Ngegama lika Jesu uyawukhuza lo moya. Awunakuziphatha phatha wesifazane emshadweni wakho. Indoda yakhe kumele ikubambe. Indoda yakhe kumele ibuse kuwena. Izijabulise kuwena. Nithokoze naye. Hayi wena wedwa. uNkulunkulu uthi wadala owesilisa nowesifazane. So manje uze kanjani ukuthi umuntu ayedwa azijabulise? Uyaphuma nizingane ngokuzibamba bamba. Yidimoni enzima leyo lokuzithokozisa ngokuzibamba bamba olokuzibhuca bhuca. Itheni ngowesilisa? Umfazi kanamandla phezulu kwakhe umzimba kodwa yindoda
enawo. Yes sir. Kanjalo nayo indoda ayinamandla phezu kowayo umzimba. Awunakudanga ucream novaseline uhlala ubugqoza amamuvu okansi lapho lokusibambabamba. Nami futhi anginaki ukuthi mengilalele lenzi izinto esekamerweni lokho nikhothana izinto zangasese. Ngincelana izinto zangasese. Ayinokuyenza lo nto lo. Umuno wakho awusebenzi ukubamba izinto. Awungangena endaweni engafanele umuno wakho. Kodwa ngumfazi unikwe into yokungena lapha. Umuno wakho uzwa lutho. Iyodwa into eyaziyo ukuthi ifuneka iyephi. So umuno wakho uyapi? Ucarrot uyapi? Ukhukhumbu uyapi? Ngoba ungena emlobeni. Uphambanisa izinto yonke into lephambanisa. Ningagodlelani. So aniyaka ukuncishana. Ngoba abafundisi abaningi balala kosofa nabanye abafundi balala kosofa abakhosikazi abancikisela. Ngoba nako ukwenza ukuthi awufundi mina ngigqoka iblue esontweni ngeke nami ngize ngilale nawe ekamerweni. Hayi ngoba nako wena awufundi mina ke ngiluke mina ngeke ngize ngilale nawe mina. Lalela awenzeni indoda yakho mokuthi uhamba le ndlela yokukholwa uhamba kuNkulunkulu. So uma indoda ishaya umthetho kaNkulunkulu ekhaya. But bekuyisiyoyo izovumela yonke into unkosikazi ayidonse ngekhala nangentshela. Ngoba iyasaba ukuthi kuphela ngeke ngisayithola manje into emnandi. IBhayibheli mangakhohlwa nishatshelana ngani bezophinde nicikselane. Ufuna lemshadweni. Mofuna uncikisana bekumele ungashadi. Uhlala ungathinti lutho. Because awufuna ukuthintwa wena. Ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhathi. So makube isikhathi lapho khona ngokuvumelana. Ngokunjani? Ngokuvumelana. So mawuzongisha wena asivumelana ngami mina ngifuna ukuncishwa mina. Mina ngifuna into yakhona emshadweni. Wena uzongicela. Mawuthi bekuthi siyakwenza lokho sikwenza ukuvumela nje okay. Yes Lord. It's 2 weeks, 3 months. Asithintani. Yes Lord. Ukuba nithole ithuba lokukhuleka. Ukuze sikwazi ukufocus kuNkulunkulu. Nibuye nibe ndawonye. So mase ke sekufika isikhathi sophinde sibuye futhi ngokuvumelana ngoba yonke esenzayo siyavumelana. Phela umshado kuyabanjiswana. Umshado akuwona wendoda. Kepha indoda iyona ephethe umthetho wasekhaya ngokuba iyinhloko. Akho umuntu wesifazane oyinhloko. Kathanda ukuthi ngoba usebenza kuphi kanjani nemali engakanani. Uma usebenza enkantolo noma ngabe kuthiwa upresident ekhaya unkosikazi indoda izokubusa phezulu kwakho. Ukuze uSathane anganiyengi. Ukuze uSathane angezukunikhipha endleleni. Buye ngale kwincwadi le yalontuzana. Yasekorinte esahluko 11:11 ukugcwalisa lento le. Nokho enkosini owesifazane kalutho ngaphandle kwendoda. Owesifazane kalutho ngaphandle kwendoda. Nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane. Kanjalo nendoda ayilutho ngaphandle kowesifazane. Ngokuba njengalokhu owesifazane evela endodeni. Yes sir, owesifazane uvela endodeni. Kanjalo nendoda ivela ngowesifazane. Indoda ivela ngowesifazane. Owesifazane uvela endodeni. Indoda ivela ngowesifazane. Lokho kusho ukuthi ke owesifazane waphuma endodeni. Manje owesifazane usehlangana nendoda aphuma kuyona bese ke kuphuma indoda. Kepha konke kuvela enkosini. Kepha sonke sivela kuphi? Enkosi kuNkulunkulu. Lo nto ibhalwe kuphi incwadi yeGenesis sahluko 1:26. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Konke kuvela kuNkulunkulu ngoba yini? Genesis 1:26. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Ungakuqedile lapha. Qedile. Uvela kuphi enkosini? Wayethi masenze umuntu ngomfanekiso. Ukhona umuntu wabunjwa enhlabatheni waphefumulela kuyena uNkulunkulu emakhaleni akhe umphefumulo wokuphila. Kepha manje uNkulunkulu ufuna ukungena ahlale kuwena ngezwi lakhe lokungcwele. Ngokuba ke umuntu uphumile endleleni yokulunga wangena esonweni. Umshado hloniphekile. Nombhedo ongangcolisiwe. Kepha iziphingi nezifebe uNkulunkulu uzakuzahlulela. So lo mshado uthi kubona njengamanje ucotshiwe. Uma kuukuthi athi ushadile ngaphambilini lo mshadikazi noma lo mshadi athi umshadile usakhona usaphila. Ungamnika incwadi certificate sokudivorce usawakho ezulwini. Ngeke uzoliphambanisa izwi likaNkulunkulu. Ngisho uthanda. It's either izwi lakhe noma isihogo.
Ngokuba ayikho enye indlela. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyindlela neqiniso nokuphila. Bonke abantu abafuna ukuphila impilo efuna uNkulunkulu benza kuJesu. Bonke abantu abahamba ngale Bible leli silifundayo benza lokho okuyaleliwe njengoba imiyalelo nemfundiso. Ayikho enye futhi. Leyo khokho bakho nobaba bakho nomasiko akeni apply le Bible limeke ukuthi kuphambene nentando kaNkulunkulu. Hallelujah. Nike le ncwadi leyo. Ziboneleni nina ngokwenu kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engakubazele na? Kufanele yini umuntu wesifazane akhuleke uNkulunkulu engakubazele na? Imvelo uqobo lwayo ayinifundisi yini ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyo? Imvelo isifundisa ukuthi uma indoda inezinwele ezinde kuyihlazo kuyo. Qhubeka. Nokuthi uma owesifazane enezinwele ezinde kuludumo kuye na? Lowo wesifazane onezinwele angikhulumi ngezinwele ezifakwe umuthi zethiwa zenziwe zaphenywa. Lozo zinwele akuzona zakho zenziwe. Sikhuluma ngeinwele zakho zemvelo. Ngokuba uphiwe izinwele zibe isimbozo. uNkulunkulu ukuphile izinwele. Usathane ukunike umuthi, uphe umuthi ukuthi ushintshe izinwele zakhe indlela eziyiyona. Usathane ngoba upendile noma ngabe ufaka amasingi noma ngabe ufaka ibonding noma ufaka iwig noma ufaka iwave, lozo zinwele akuzona zakho. Uma uzipendile ante zimhlophe zamnyama, lozo zinwele akuzona zakho. Usathane ukunike umuthi ukuthi ushintshe indalo nemvelo yakho. Imvelo yakho uyayazi ngqo. Into enza ukuthi ufuna ukuphuma kwimvelo yakho ngokuba ke awunakho ukuzethemba ukuthi uNkulunkulu ukwakhe waphelela. Udlala abantu, udlala uSathane. Bekutshela ukuthi ubuhle bangaphandle. Bathi indoda ubuhle bayizinkomo, akubona ubuhle beinkomo. Ubuhle obungcwele noqotho. Ngakho iBhayibheli masihlobe ngomuntu osithekileyo. Asho ukuthi asihlobe ngezinkomo. Asihlobi ngezinto semhlabeni. Sihloba ngobungcwele. Ubungcwele ibona ukusiletha uNkulunkulu. Kepha uma umuntu efuna ukuphika inkani, Kepha ke uma ufuna ukuphika inkani ungafuni ukuzwa izwi, asinawo umkhuba onjalo thina. Yabona ngikene lemkhuba ukuphika inkani asinawo emabandleni kaKristu. Namabandla kaNkulunkulu kanawo. Qedile. Lento imile. Umthetho uthi nje emabandleni kaNkulunkulu bekhuluma ngabantu abasindisiwe. Bezwe iBhayibheli. Angikhathali umfundisi wakho ukuthi ngabe uthini. Bekhuluma into ephambene nale ncwadi le. Lowo kaSathane. Usebenzela uSathane. Umuntu osebenzela ubungcwele ukutshela lezi zinto vele ekumele uzenze. Akukhiphe kulesono hlezi kusona. Ngoba yini ukhathalela ukuphila kwakho? Bathi labafundisi bamanga bantshela izinto engifuna ukuzizwa. Amen brother. Ingakho beliphika iqiniso. Because abanandaba banendaba namaphakethe eni. Nalokuthi amasosi ayagcwala imali eshuka kweshumi. Bayazibasela kanti abakweleta. Abanye banama membership fee esihogweni. Asizazi lezo zinto kweBhayibheli. Akho membership fee. Membership fee yakho ukuthi wena uhlale emgcweleni awukhokhi lutho. iBhayibheli lithi lithanga iqiniso ungalidayisi. Alithengwa ngamali yeqiniso, lithengwa ngonembeza wakho. Nembeza yakho kufanele kube msulwa. Inhliziyo yakho yamukela uJesu Kristu. Ngoba lo Jesu wasithenga ngenani elinzima. Akho nani edlula inani uJesu asithenga ngalo. Ukuthengwa kwegazi londaba okudlala. So ngeke ungitshayise ungathenga umphefumulo wami noma ubuntu bami noma isimilo sami. Ngemali, imali izokwenzani? Ngizofa ngishiye izosala kwenzekele ngane. Anginike incwadi yesiyanja 238. Bonke abantu abaphumile emshadweni yabo bahamba bawuzigaxa bawuzifaka komnye umshado abaphume kuyona. Bonke abantu abahlele emkhiphithweni beshibe ngashadile bebhizi bezala izingane. Lo nto nje ukuthi yakuthanda, ukuthanda kanjani engakwenza unkosikazi? Indoda yakushiya uyise nonina ihlangane nomkayo. Yes Lord. Hayi lentombi yakho. Awulale fiance yakho. Unkosikazi wakho bese umshadile waqeda konke okumele ukukhokhe kaye. Sekunkosikazi wakho lowo. Amen. Seninyamanye. Lord. So ungitshela usamkhokhele kepha usophizi uyamlala. Awuqedi ukumkhokhela. Kusho awuqedi isikweletu kepha ubhizi wenza amacala uyaganga. Moshe isikhathi. Thina incwadi.
uPetru wayesethi phendukani bonke abantu abahamba ngokungcwele bazwa le nto lebhalwe phansi eBhayibhelini. Wonke umuntu onayo ukuthi uhamba ngendlela yokungcwele noma uthi usendisiwe uzwa le ntumayelo le lithi iBhayibheli phendukani yiloyo naloyo abhaphathizwe yilowo nalowo fanele abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zethu Uzeke uthethelelwe izono zakho bese uzivumile uyaphenduka uvuma izono zakho bese uyabhaphathiswa egameni likaJesu Kristu ukuze kuthethelelwe izono zakho khona niyakwamukeliswa uyabe sowamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabantwana benu esabo bonke abakude bonke. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza Yes sir. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Zisindisani lesizukulwane esiphambeneyo wena uzosindisa ngokuphuma kulomkephetho nalomshado wokuphinga. Amen. Iziphingi zonke maziphume ephingeni. Yes Lord. Bonke abantu basindisiwe kufanele baphume kulezimo lezi zokuphinga nokufela. Amen. Akho umuntu futhi osindisiwe osebenzisa amakhondom. No. Akho umuntu osindisiwe ozohlela umndeni. Lord Jesus. Akho umuntu osindisiwe ozokhipha isisu. Jesu Kristu yenkosi. Yilowo nalowo ofuna ukubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu uza kusithinta kule mininingwane leyo ayibonayo. uNkulunkulu evumile sizoyenza indlela ukuthi sifinyelele kwena ukubhaphathiswe bese uvuma izono zakho. Nalabo abasayazilibazisa bedlala umasitozi isikhathi siyaphela. Lungisa indaba yakho noJesu khona manje. Sophinde sibonane ngolesibili uNkulunkulu evumile. Jesu Kristu inkosi. Nkosi. Jehova uNkulunkulu oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu onamandla siyabonga Jehova oyingcwele ukuba usasigcinile usasivikelile uNkulunkulu onomusa. Siyabonga Jehova oyingcwele ukuba usiphile futhi usuku Jehova oyingcwele ukuba sishumayele uNkulunkulu izwi lakho umusa wakho Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu onothando mdali wezulu nomhlaba ngothando lakho uNkulunkulu olungaqaleki Jehova oyingcwele olujulile kunolwandle uNkulunkulu onothando uNkulunkulu onomusa. Siyacela uNkulunkulu sipho ukuqonda usivule uNkulunkulu ingqondo zethu senze seliqonde izwi lakho. Sihambe uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba ngokuqonda Jehova oyingcwele ukuthi nalabo abafikayo uNkulunkulu onothando bezofuna ulwazi uNkulunkulu bafike balithole uNkulunkulu onomusa ngokuqonda kwethu Jehova oyingcwele uNkulunkulu onothando mdali wezulu nomhlaba. Siyacela uNkulunkulu kube uwe Jehova oyingcwele usipha lonke ulwazi uNkulunkulu onomusa mdali wezulu nomhlaba. Usiphe uNkulunkulu umoya Jehova oyingcwele wakho uhlale kuthina Jehova oyingcwele usenze singakugrivi somandla kepha Jesu Baba usenze uNkulunkulu onomusa mdali wezulu nomhlaba Jehova oyingcwele sijabulise wena uNkulunkulu singajabulisi inkanuko zomzimba Jehova oyingcwele zona ezilwisanayo uNkulunkulu nomoya Jehova oyingcwele zona ezimelanayo uNkulunkulu nomoya kepha usenze silidwe umoya uNkulunkulu onomusa usenze silidwe nguwe Jesu Baba uNkulunkulu onamandla Jehova oyingcwele. Sihambe ngokukhanya Jehova oyingcwele shiya yonke imisebenzi yokumnyama uNkulunkulu konke uNkulunkulu iconfusion usathana ayilethayo kube uwe Jehova oyingcwele usipha ispirit of discernment usenze sikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi Jehova oyingcwele uNkulunkulu onamandla. Siyacela Jehova oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha ukuba ufake uthando phakathi kwethu Jehova oyingcwele ubulale lonke uhlobo lwempakamo uNkulunkulu onothando mdali wezulu nomhlaba. Usenze uNkulunkulu sikhombise ukuthi singamakholwa ngokweqiniso Jehova oyingcwele uNkulunkulu singakholwa ngomlomo kepha sikholwe uNkulunkulu nangezenzo Jehova oyingcwele uNkulunkulu nangendlela uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba esenza ngayo ukuthi nalabo uNkulunkulu abangakholwa babone Jehova oyingcwele ukukhanya kwethu bayibone inkazimulo yakho kuthina. Inkazimulo yakho kuthina uNkulunkulu onamandla Jehova oyingcwele sireflect wena uNkulunkulu onamandla njengoba ushilo izwini lakho uNkulunkulu ukuba sibe perfect njengoba uNkulunkulu uperfect wena usemazulwini. Siyacela nathi uNkulunkulu kube uwe Jehova oyingcwele usensifayayo usenze sibe msulwa sibe perfect phambi kobuso bakho. Siyacela uNkulunkulu uSathane angayitholi into angasimangalela ngayo Jehova oyingcwele yonke imimoya yokufebe pornography masturbation yakho konke ukungcola uNkulunkulu kuxabane siyabushisa ngegama nangegazi lenkosi yethu Jesu Kristu. Abantu uNkulunkulu bavuleka amadlebe izwi lakho libahlabe enhlizweni zabo. Siyacela uNkulunkulu onamandla Jesu Kristu waseNazaretha kuze kube phakade. Amen. Amen.